Nginibingelela abantu bala eSouth Africa. Nina nonke nje ngiyanibingelela. Lo khulumayo uVictor. Mina ngifuna ukuceba. Mbani kuba Ngobese eWaterloo. Mina ngifuna ukuceba. Mina ngifuna ukuceba mbani kuba Ngobese eWaterloo. Nami ngicebiso yena. Njengoba uyibona ingaka. Amadoda la usebenza nawo. Njengoba ingaka nje. So baba Ngobese ngiyabonga kakhulu khehla lami ngokungisusa phansi ngibeka phezulu sengina namakhadi. Ngiyabonga baba Ngobese. So ngithi angikutshele baba ukuthi ama customs wathola manje. Izona into ezongisebenza nazo phezulu ekhaya. Izona into ezophamisa yona lo msebenzi lo. Siyaphamisa lo msebenzi lo. Siyaphamisa. So ngiyakhuluma ke nani madoda. Ngiyakhuluma ke nani nina nonke nina abantu bala eSouth Africa. Mina ngifuna ukuxosha ikati eziko. Khuluma nobaba Ngobese eWaterloo. Umseshini ngama internet uyamthola khona. Mina ngibonge kakhulu. So ite nje ngigqokile nami is Mercedes. So ngenze yena wonke. Ngibhlue ngigqokile Mercedes. Ngayililo kuza yakhona Mercedes. So yonke into yami iMercedes manje. So ngakwana nokuthenga ifurniture ka 70,000. Ngiyacela ukuthi inambi naye kuba Ngobese nani. Mina ngifuna ukushintsha impilo yini. Ishintshe. Ngibonga kakhulu baba Ngobese. Ngikhohliwe khehla lami. Enye into ke ungabe usuthola umuntu ke osekwe like njengoba Ngobese. Osoluthi usumtholile kuyakwenzela ke isigubhu. Mhlambe lesi uthe 12,000. Wena ufika no 6,000 uyakunika isigubhu. Ungabaleki. Ngizocela ukuthi ningabaleki bafowethu nibuyele kuyena mangabe izinto sehamba kahle. Mtshela baba Ngobese izinto sehamba kahle khehla lami. Niyaletha amabalance la usuke esele ngoba me 12,000 usuke ngathi engazoyithatha leyo mali ayidli nje. Yabo. Noma mhlambe nje senze njengalabo bemali ukhuza bethi sifake imali emabhenki yena uyakuyena esigodlweni sakhe. Fika ukhulume naye. Ngoyibona na umehluko. Mina ngenzelile umehluko. So ngifuna ukulandela Jan 50 nje ngoDisemba. Ngiyacela ke bafethu ukuthi noma ningiphi noma kuthiwa useGoli noma kuthiwa useCape Town uyakwazi ukufinyelela kuwena. Nawe usuke kuyena umonga useCape Town usuke uye kuyena. So uyabaphilisa bafethu abantu bengiqamba manga. So lokho enikubona la uncane. Ayikho lento le njengamanje. Le ayikho ngempela lento le. Into engekho le. So into engekho le. Imali ayikho. Ngiyacela ukuthi inambi nekubaba Ngobese. Mongene nje ku YouTube wathi Dr Ngobese uzombona. Mbaba nje uyibeka inkulumo. Ayiqondise futhi akayigwegwisi. Nami ngathi ngiqala ukumbona hayi ngangamthemba kahle kodwa ke sengiyamthemba nami. Ngoba unginikezile nayo imisebenzi yabonakala. And abantu bangena left and right la kumina. Befunana namawindi, befuna ukukhatha amaglasi, befuna uceiling board, befuna ukufaka ama-tiles aphansi, befuna ukwenzelwa into eziningi. So abantu bayafika. So uzonginikeza into engiyivezile. Abantu ke laba ngisebenza ngabo. Hayi ukuthi ngithwele abanamdanti bayibona nje ba right. Hayi ukuthi mhlawumbe bakhambela usikhathi bafuna amagazi abantu no asikwenzi lapha kaNgobese lokho. Baba Ngobese akakwenzi lokho. So ngizocela abafethu ukuthi uma ufuna ukuxosha ikati ezikwe hambe kaNgobese. Ungcobo lokhulumayo bamshini.